Ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba uDlamini losempumalanga umthandazi uNdidi Malambu samba isimgodi besingawulali ushashada sokubhuza oduda basempelebeleni mbukele khona ekhaya mfowethu Dlamini lona sempumalanga mbukele khona ekhaya sayoni umthandazi mbukele khona ekhaya ngisebenza ngokwesintu ukulapha abantu phinde futhi ngibakhulekele mbukele okhona ekhaya njengoba ubona lapha sesigodlweni la ngikhona khona ngisempumalanga mbukeli khona ekhaya online noma nge-video call singahlola mbukeli okhona ekhaya inkomo yakhona ithi i-200 mbukeli okhona ekhaya ngiphethe izinto zokusebenza la ngiphethe into yokusebenza ini imfuyo iy'nkomo iziko mbukeli okhona ekhaya la ngiphethe isiwasho ziningi mbukeli okhona ekhaya zihlukahlukene for ukuthi ngilungise impilo yakho uze impilo yakho izoba right la ngiphethe imbiza wena unenkinga yebudoda bakho wena umuntu wesilisa wena unenkinga yani yesibeletho wena unenkinga yani yamapayipi mbuli khona ekhaya uyayiphuza lena mbiza uma sengikwakhele mbuli khona ekhaya uyidinga nje ungangithinta futhi ngakuposela ihambe ngecourier guy whatever qala khona khona mbuli ukhona ekhaya ngithi kuwe doors are open ngiyavuleka idlozi lakho noNkulunkulu wakho makube nawe ngasonke isikhathi imali kuyihlale uphumele empilweni vuleka amaphupho vuleka isithunywa yonke into yenza weplanako ibe imphumelo mbukelo khona ekhaya kodwa ayikwazi ukuphumela mbukelo khona ekhaya wena ungasukumanga ulufakaza sithunywa ufuna ukuzigeza ngithinte mbukelo khona ekhaya uma inhliziyo yakho ivuma ukuba ungasizwa yimina uma umoya wakho ukhwela kuphi la ekhaya ebhe impilo mbukelo khona ekhaya iyasukunyelwa inkosi inibusise inkosi inikhanyisele inkosi inikeze amandla ngithi kini doors are open mnyango vuleka doors are open ngiyavuleka ngisempumalanga ngimthandazi sebenza ngokulapha ngokwesintu ungefika kumina uye ngakuposela uma ukudinga uze kulunge ini impilo yakho vuleka msebenzi vuleka nhlanhla vuleka mpumelelo ngithela umusa kini nonke Swaziland Mozambique Zimbabwe Maputo laba lapha e-UK nase-Italy bahle bangithinta ngithi kubo inkosi ibubusise inkosi ibakhanyisele uDlamini lo uthi vuleka mnyango ngiyathokoza.